Sanibonani babukeli, igama uqondisa wamadikizela uMamSuthu uMamsengesho uMnqandi uPhapha. Ngoba ngihlezi ngisho ukuthi leli khasi elezemfundo kodwa ne-entertainment siyayifaka lapho nalapho ukuthi abafundi bethu bangagcini sebebhoreka. So namhlanje nginiphathele umculo wamaskandi uMafikizolo. Sawubona bhuti. Sanibona ninjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Hey, siyajabula ukuba nawe la ekhaya. Ngijabula mina. Yebo. Sicela usichazele ukuthi ubani uMafikizolo, uphumaphi? Usiphe nje usilandise ngoMafikizolo ukuthi ubani kahle hle uMafikizolo usiphe nje. Ngibonge ithuba. uMafikizolo umfana nje usemncane uqhamuka eMnambithi eLadysmith. Ngineminyaka ewu-24. Ngiqala umculo 2018. Bengumuntu osebenza ngamasingle. Oh, okay. Like ukhule kanjani? Uqale nini uthando lomculo? Ngoba nje manje nje usikhipha ama-hits. Uthando lomculo lalo engiwenzayo ngiqale ukuthanda ngokuba sekhaya. Ekhaya-ke bekuwumculo vele olalelwayo lokaMaskandi. Kwaya kwagcina-ke wangijova. Kwayinto engigcina ngifisa nami ukuyenza. Oh, okay, but ngiyezwa ukuthi okay thina-ke umphethi wemfundo foundation umalana nezemfundo sifuna ukupha ithuba iy'ngane eseyiqedile umatikuletsheni ithuba lokuthi zikwazi ukufunda especially eziphuma emakhaya like koMnambithi kanje ukuthi uma bekubona eMnambithi bazi ukuthi like ikhona into kanje ukuthi siyakwazi ukuthi sibaphe imali yokuthi bakwazi ukuqhubeka nokufunda. So ngiyakuzwa ukuthi esikoleni like awungenanga. Yebo. Manje ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe ngabe kukhona okwenzile ukuthi ungakwazi ukuqhubeka mhlambe inkinga zey'mali kwenzakaleni. Hayi cha akukho nje. Bengingasifuni isikole. Ungasithandi nje isikole? Oh, okay. uMafikizolo ubani igama lakhe langempela? uMafikizolo igama uletha ukuthula. Wamhlawumbe isibongo engaliphiwa abazali. Yebo. Leli lamafikizolo pho liqhamuka kanjani? Laqhamuka ebholeni, bengidlala ibhola. Yebo. Ngifikile kwenye indawo ngangisemusha khona. So igama laqhamuka kanjalo lithiwa ngabafowethu abadlala ngalo ibhola. Kwangagcina sengisebenzisa lona-ke nangapha kwi-industry lengiyenzayo. Oh, okay. Ngifuna ukuzwa ukuthi mhlawumbe wathi ufika wabe nje baphethe ebholeni wathi uMafikizolo like. Vele ibhola iyona nto engangibheka ukuthi ngingangisebenzela mhlawumbe. Qhubeka kwami because iyona nto engangiyenza kakhulu kunomculo. Oh, okay. Kwezomculo uqale nini la ukuyibona ukuthi ithalente lami leli? Like uthando lakho lomculo luqale nini? Uqale nini ukwenza iy'ngoma? Ngoba ngishiye ngathi ukuqala kwami ukungena nje isitulo ngiqale 2018 nge-single track. Okuyiyona eyangenza ngabona ukuthi ngingayenza le nto le. Nabantu abaseduze kwami okwabayibona abangiphushayo ukuthi ngigcine ngiyenza cause yayisebenza. Mhlawumbe kubani nabantu abekuphusha ukuthi esikoleni abafowethu nje esikoleni wangisho ukuthi isikole angingasithanda. Esikoleni ngangifika mina ngibiza igenge siyiculele. Njalo free period siyiculela. Nginelela icathamiya so bangigqugquzela ukuthi ngingenele isitulo ngangena ngempela ngakhipha i-single track. Eyaqala yathula-ke iphumile but endaweni yaziwa yaze yasabalala cishe ngabo-2020, 2021. Ukhona umuntu mhlawumbe ekhaya okugqugquzelile ukuthi ungene kulezo mculo mhlawumbe obusho ukuthi ushilo ukuthi ekhaya kule mculo like awusilandise kancane ngalokho? Hhayi ekhaya akekho bengigqugquzela. Bebengayizwa kahle ley'ginci because bona bebengibheke emfundweni. So bebona ukuthi iy'ginci ziyaphazamisa ekutheni ngikwazi ukufunda. So umculo nje le nto bengiyenza bekungayona into e-right kubona. Okay.
ikuphi manje okwenzayo ikuphi ngawo lapho umuntu mefuna ukubhukha sikuthola kanjani wenzani manje ikuphi mhlawumbe lesingaya khona ukuthi sikuthole silalele umculo wakho uMafikizolo utholakala Facebook page uMafikizolo nje kuphela ku-TikTok futhi uMafikizolo @uMafikizolo inamba yocingo engitholakala kuyo u-073 210 6007 lapha online ngiyatholakala khona ngidrophile i-album last month ngidrophile i-album iyatholakala Spotify kuzo zonke iy'tolo za-online ihamba kahle kakhulu ngiyacela nje ukuthi abafowethu beqhubeke belandele beqhubeke bodlale ey'ndaweni ey'fanele umculo wakhe. Le ngoma le ethi yabona lo wamanje ngoba nje ishisa amanangabe i-inspirishwe yini kwenziwe ukuthi uyenze leyo ngoma leyo? Bengijola. Okay. Ngasuka kulo ngathola omunye ngathi ungconywana yazenzakalela directly wavete nokwaphuma ingoma hayi bantu besifazane yibo kwenzakalani mama hayi ngiyakuzwa-ke bhuti ungathini kwengane esencane ekhulayo efisa ukuqhubeka nemfundo or kwengane esekhaya like nongayisho uyigqugquzele ngiyazi ukuthi awusithandi isikole ngoba ushilo ngizozama okay kodwa awuphonse nje ambalwa for mina engikhulumele for mina kuqala isikole yebo kwezinye iy'khalo uyabona ukuthi siyadingakala-ke la isikole so kuy'ngane ey'khulayo ngiyacela ukuthi nje ziqinise emfundweni because kukhona iminyango eyivula ngemfundo iminingi kakhulu so ngigqugquzela lapho angeke ngikwazi ukugxila khona kakhulu because angifundanga ukuthi hayi wonke umuntu ukuthi uzophumelela njengawe mengayanga esikoleni akuyena khona wonke umuntu because akusithi sonke sinamakhono so imfundo iyadingakala kwezinye indawo. Hayi sibonge bhuti ngoba usho nje bhuti ukuthi esikoleni beninawo ukuthi ngicule mhlawumbe ngicule isicathamiya eklasini ababa abacule babukela kubona like uthando lwakho lomculo lapho luvuke ngibona bona lapho ngibukela kubona noma engasekho-ke njengamanje kodwa umculo engangibukela kuye kakhulu umjikijelo wakwaNgubane uyena-ke engangithanda umsebenzi wakho awuhlukile noma uthi uyawulalela mhlawumpe owami uhlukile kancane kumaskandi lo deep so ngangibukela kuye ngithanda nanento ehlukile ayenza so nami ngase kukhona ukuthi ngicreate-ke into ezohluka kodwa ithathelwe kuso isitayela lesi sakhe njengoba ngaqala-ke 2018 ngikhipha isingili isihloko sayo sasithi uzophela umcimbi cishe njengamanje ino-3.5 million views ngeza ngesingili ngikhipha amasingili nje ngeke ngiwadalelwe kwase kuza ngize ngiqala-ke ngihlela ukuthi ngeke ngikhiphe i-album-ke leyo yokuqala engayikhipha 2022 uma ngingaphosisi yona ayenzanga kahle igama le-album Ashabalele isihloko ayiphushekanga-ke yona kahle ngaze ngabuya ne-EP eyayihamba ney'ngoma eyayithi Viva Ngesithando Sami kwakuyiyona-ke eyangibona ukuthi uyathanda kahle emathandweni ngiyajola engathi ngingahamba kahle khona sizohlezi sithola ama-hits ngoba nje uma ujola kuyabonakala unjalo ngakhipha i-EP-ke leyo yahamba kahle kakhulu nga-recognize-eka nakwezinye iy'ndawo ngangena ngaze ngazokhipha-ke i-album le ngikhiphe kulo nyaka isihloko sayo sithi ngathi nguye iney'ngoma eziwu-10 sayisemathandweni hayi nomjolo ziyajola but-ke zikhona-ke ehlukile khona ingoma ethi igoli lapha ikhuluma nje ngempilo angisho ukuthi ngigxeke igoli but ikhuluma ngabafowethu uma bephuma bezozama ngapha egoli ababoyi babuya mhlawumbe sebebuya ngamabhokisi
sebefile ingoma-ke ikhuluma ngalokho. Ikhona futhi ethi uyakhetha lapha ngisuke ngibheka uNkulunkulu ukuthi unabantu akabaphumelelisayo. Uyakholelwa uNkulunkulu? Cha. Hawu, buti. Ungixaka kanjani bo? Ngiyambheka like ukuthi usizi kade lwaqala lapha kithi. Kade laqala usizi. Kodwa uyamazi ukuthi kukhona abantu abaseduze kwethu abaphumelelayo but siyamthandaza ngendlela eyodwa efanayo. Ingoma nje. Ingoma but enomlayezo kanjalo. Ngiyambheka. Sengize ngakholelwa kimi kuyimanje. Usukholelwa kuwena manje. Kodwa uphumelelisile, yabona ukuthi ukithi manje. Ngicabanga ukuthi into eyenza ukuthi ngiphumelele ukuthi ngithathe iside lokuthi ngikholele kuyimi. Sekuyimi uNkulunkulu wami. Kunjalo. Hayi. Wanqamula ulimi. Wanqamula ulimi. Kunjalo. Okay, but mengase ngoba abantu bayakubona umsebenzi wakho and umuhle uyancomeka. Before size sifike lapho. UMafikizolo umuntu kanjani esekhaya? Umuntu kanjani? Like uthanda ukwenzani usekhaya? Emphakathini, like umuntu kanjani? Bakwazi kanjani abantu abakwaziyo ukuthi mengase ngibuza umuntu okwaziyo ngoMafikizolo uzothini ngoMafikizolo? Uzoqala ekutshela nje ngomfana owayehlala ibhola njengoba ngishilo endaweni nje engidume ngomuntu odlala ibhola. Ngakho-ke beqhamuka iginga sebeyazi-ke vele already manje sekungaba into abayihlanganisayo naleyo. Mengase abemicimbi abaphethe imicimbi bekuqashe like yini obathembisa yona ongayenza, like mebekupha umsebenzi bekuthembisa ongayenza yomehluko? Bayangipha imisebenzi. Bayangipha kakhulu, ikakhulukazi kulo nyaka ngiyasebenza, so bayazi-ke sengisebenzile kubo. Angifuni ukuba ngathi manje zenza inkinga kanjani. Uyinkinga vele. Hayi ngokuzenza inkinga. Bangifikile uma ngiyawushiya. Ngoba ngisho ukuthi uyinkinga nje. Kunjalo, so akukho okuningi engizokuchaza noma kuthiwa uyabuza mangabe umhleli uyabuza uyaposta lapha sinilethele bani endaweni ethize, ngeke ungamfici uMafikizolo kuleyo list. Awubabala kuthiwa nisilethele noMafikizolo okusho ukuthi abantu bayakudinga. So ngiyacela nje kubahleli niqhubeke bengiseke ngokuthi besibize sizobanandisela abantu. Kukhona mhlawumbe la singabona khona nje maduze. Kuningi. Khona sizokwazi ukuthi sithenge amathikithi sikubone futhi. Angisho kuningi. Kumbuso wamaCebo ngizobe ngikhona. Kuyimpucuzeko futhi ngikhona but-ke khona ngiqashwanga but siyobe sikhona siyosupport. Kuningi nje imicimbi engizoba kuyo. Khona la eGoli yini the week on flick. Bani phinde celebrate ilokhunjani Women's Day. Nge-10 ngizobe ngikhona. Hayi sibonge bhuti Mafikizolo. Before ngikudedela bhuti uyakhuluma ngomjikijelo. Ngiyafisa ukwazi ukuthi iziphi lezi ngoma zamjikijelwa ezakwenza ukuthi umthandi kangaka ubukele kuyena. Ama-album ngiyaqala ukunothisa umjikijelo. Wonke ama-album la akayibiza khona amancumane. Wonke nje leyo album lekho uzobehlukanisa befike umjikijelo yeziqala bese kuba khona ethiwa amancumane. Leyo album nje lapho engaqala khona ukuthanda khona umjikijelo kuthiwa ngithanda umculo womjikijelo wona wonke. Khona mhlawumbe ingoma ephumela obala mhlawumbe ekuyiyona wathi uyizwa wabona ukuthi cha iyona indlela emele ngihambe ngayo le uMasikandi wami. Sikhona noma kumele ngizwe ngiyicule yini. Awumuthanda futhi hawu uvulelekile. Uvulelekile. Khona lapha yayithi Mbongola yayithi lalelihle hashila komfwa
wawuthi mawuhamba ngalo sikuncome sonke. Ngaqala lapho ukugxila kulo ikhalapha. Zikhona nje ziningi kodwa nje mayethi amanqumane angalenzi iphutha lapho lokuthenga umculo wakhe. Hayi cha bodi yazi awudingi ngisho nalezi zinto lezi bayibiza ngani lokhu kwase-studio. Hayi cha Ngeke ngazi noma ngisuke nibhoxa nazi bonke basho njalo. asibuzi hayibo. Hayi cha Yeah. hayi webhodi manje utholakalaphi? Umafika izolo akabuningi kwi-social media mhlawumbe khona u-Instagram, ngikhona nje ku-Facebook, ngikhona ku-TikTok. Umafika izolo ku-TikTok naku-Facebook umafika izolo. Inamba engitholakala kuye i-WhatsApp ifonelekayo u-073 210 6007. Umafika izolo-ke ubuye uproducer la kwi-industry. Ngisebenzile nabafowethu lawo uZwide, ngasebenza noKhuthuza okuyibona abafowethu engibaprodusayo abasazuza futhi nomsebenzi wabo kulo nyaka. Ukhona nomfowethu la ngihamba naye uCwembani ozokhipha umsebenzi wakhe. Hayi bhuti umsebenzi wakho uyabonakala muhle. Bhuti mafika izolo sengiphetha nje. Ukhona ofisa ukusho kubalandeli bakho like ngoba bebuka ekhaya njengamanje khona amazwi ofisa ukwasho kubona? Ngiyacela nje kubo bonke abalandeli bomculo, ikakhulukazi mina nginenhlanhla umculo wami ulalelwa inhlobonhlobo ngokuhlukana kwazo zomculo, hip hop obambani. So ngiyacela ukuthi beqhubeke bengisupport. Umafika izolo as long isaphila usazoqhubeka ulethe umculo omnandi. Mangisajola nje sazoqhubeka. Abantu besifazane banenhlanhla hey uthi nje umthanda nje kukhishwa ingoma sebona kuculwa ngayo. Yebo. Manje ngingabuza ukuthi musuganiwe sazoqhubeka siwathole namahit. Nomganiwe uyaqhubeka ujwale. Hayibo. Hayibo. Ake ngikhulumele mina ngaze ngimoshe imizi yabantu. Nabo bayazi abathi siyajola. Hayibo. Akwehli kahle-ke lokho. Akwehli kahle lokho. Bafethu cha nje mangisesemathandweni umculo wami mina vele uwela kakhulu ngapho vele emkhakheni ikakhulukazi ngumaskandi kumele kuhlukane, kumele kube khona uzane nemessage kanje, kube khona wazi ukuthi mawe ulalela bani ulalela nje umculo wothando, mawe kubani lalela nje umculo olethe message kanje. So nje umafika izolo roba ngishilo usazoqhubeka bekhona mfethu. Yebo sibonge kumafika izolo ngoba eshilo ukuthi ukhona izinkundleni zokuxhumana singamlandela. Nala ekhaya ningakhohlwa ukusubscribe ngoba niyazi ukuthi ukusubscribe kwala ekhaya kubaluleke kangakanani. Ukuze uthole ibhazari yala ekhaya kumele usubscribe. So sibonge kakhulu, sibonge. Sibuye sibonane futhi. Subscribe lapho bafowethu. Mfowethu siyabonga kakhulu amagalela akho emculweni amaskandi, siyabonga futhi ukuthi njengamanje wena umuntu okhethayo ukuthi asebenzana nami Phephe Foundation noma uchazele ukuthi wena nawe ngezinto ezithize nezithize awuzange uzikwazi ukuthi uthande uzoqhubekele phambili nemfundo, kodwa siyakujabulela futhi siyabonga mfowethu amafika izolo, siyabonga ukuthi uyakwazi ukuthi wena ubachaza abanye abantu, uyafisa ukuthi abanye abantu basemnambithi baphumelele kwezemfundo. Siyabonga ukuthi uyingxenye yethu nakho nje okuncane ukubuya kwaMphehli Foundation esikuba khona. uNkulunkulu akubusise mfoka baba, akubusise endleleni zakho zonke ngamaskandi. Siyakwazi amahit uyawadabula, awuqhubeke ukadabule njalo. Siyabonga mfoka baba, uNkulunkulu akubusise. Yebo siyabonga. Ngisangabuyela esikoleni. Ngiyabonga kuMphehli wezemfundo, isipho lesi uzivula ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyaqala ngiyoregister esikoleni, ngiyabuyela esikoleni bafethu. Ngagcina ka-grade R mangikhumbula. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Nisubscribe laphana
sibona khona-ke ikade sikukhuluma la ekhaya siyabonga kakhulu Siyabonga. Yeah. Siyabonga.